Yes, KZN namhlanje sokhuluma ngale organization enibona la eskrinini Labour and Civic Organisation ilakho. Yazi mase ngikutshela ukuthi mhla babanjwa labantu hey kophela sofana ngoba izinto abazenzayo ziyashaqisa, izinto asebezenzile azikhola kwayo, izinto abasazozenza zisazoba inkinga mfethu. I don't know ukuthi ngempela ilakho iphumaphi, whether i-MK or whether ifola under any organization mhlampe. I don't think ingaba i-ANC noma i-EFF, but looking at the colors ngiyasola ukuthi i-MK, kodwa uthi uyababheka abahlangene futhi ne-MK ngoba izinto abazenza zona ayi ngeke abazenza ngenye indlela, yabona nje izinto ey'thusayo nje. Kusafanele ungene ephejini labo laphayana uyobheka ukuthi benzani, uzobona imihlobo into ongakazi uyenza ongakazi uyibona. By the way guys, you are watching the dopest show in KZN, DOP, Durban Online Podcast with Fly Motion. Anyway guys, le nto engitshela yona njengamanje is angazi ukuthi kade ngibabuka nje, just ngibuka ngithi kwenzakalani, yabo. But mengithi ngiyabheka izinto abazenza ziyashaqisa mfethu. Ama-China awabafuni nala behambe khona. Angazi mangaka ama-China Mall asevaliwe, angazi mangaka amaPakistani asethuthile aphendele emakubo, angazi abangaka abantu abathi bayasebenza besebenza ngokungemthetho eSouth Africa bengenamaphepha beqashwe ezinye izizwe nazo ezingenawo amaphepha, bafike olakho bafike bakhahlela umnyango bashaya impama, qhashe ifinyila lapho uthi uyabheka awunamaphepha sokugcwala i-van tree buyiselwa kwelakini. Thuba umuntu ongasebenzi kule ndawo babefaka abantu abasebenzayo abona nje mfethu bayabalwela mfethu abantu abamnyama, especially ama-South African lawa axhaphazwa kakhulu ema-factory, ama-China, amaNdiya, amaPakistani, bonke labantu bokufika laba abaqhaphaza abantu bakubo, ilakho isifikile. Guys, if you haven't seen anything I suggest now uyobheka lapha ephejini labo. Hey, hayi bayayenza lento yabo mfethu. So nangu uBastard engicabanga ukuthi umphathi wabo lo, yabona lo uyena mphathi wabo-ke lona, kuthiwa umlungisa ngazi kaMancinza kwaShaka Cima. Uyinkinga lo mfana, hayi. Lana futhi kuthiwa ngisho noma mhlampe nawe uzama ukuthi ube umuntu ozothatha imali bakubribe, hhayi basheshe bakubambe zikukhalele bakuphanyeke bakufake ku-Facebook bakufake zonke iy'ndawo phela indaba yakho. Kuthiwa nangu uthatha imali. Hey, yazi bangikhumbuza mina ngisasebenza mfethu. Uthi ngimfake lo mthaka yini indaba angangena manje. Yabona nje mfethu, angifuni ukuqamba amanga. Yabona nangu umphathi wabo, angazi noma umphathi noma uyini lo. Hhayi akafuni ukungena isithombe sakhe, isithombe sisifakele okay naso lo mjidi. I think umlungisi angazi bani okaMancinza, ayisiphukuphuku-ke le inja le ngiyayibona ayidinge bribe, ayidinge nje kuhleka, hhayi inaso isikhathi sokuthi ilokhu ibatshalile nje inja yami. Uthi namhlanje siyatheleka lapho e-Maritzburg, uthi uyababheka e-Maritzburg kuthiwa hhayi siyatheleka lapho mfethu eNkandla, uthi uyababheka eNkandla kuthiwa siyatheleka mfethu eThekwini siyatheleka, eCape Town siyatheleka, eGoli siyatheleka, kuBloemfontein everywhere. Hhayi mfethu ngikuthulela isigqoko bra wami. I hope lento le eniyenzayo ngeke izingenwe abantu bese beyayilimaza ngoba mfethu nenza umsebenzi omuhle mfethu. Yazi le nto le engiyikhulumayo guys, the reason why I pick up this Lakho thing ingoba ngike ngasebenza nami efemini eyayinkulu la eNew Germany ekwakuthiwa iBear, manje sibizwa ngemali. So into eyenzeka laphayana guys, bese ngafika ngangena, uyazi uma umuntu omnyama sonke nje sihlezi sijahe ukuthi sithandazele, uzuhlaba iy'nkukhu, uzuhlaba iy'mbuzi ukuthi ungabi yitoho kodwa kuthiwa usuyasebenza yabo, usuyahola, usuwumuntu oserejistiwe kanje. So nami ngasebenza shout out kwelinye ikhehla
elakantingi elangifaka laphayana through my friend uPhumintanga cause bengiwudinga umsebenzi at that time and bengakabi comedian nalezi zinto zoku-acting nje yabo. Laba fethu laba bangifaka efemini. Yo, yabo nje first of all nga-enjoy-a mfethu imali, uyabo ngihola-ke njengomuntu omdala but one day siphethwe la elinye indiya elibizwa ngokuthiwa uStrini elaliyi-supervisor or i-foreman at that time. Then uSkrini lo guys ngizonitshela nje izinto azenze uStrini ezonishaqisa ikhanda ngoba uStrini ngendlela angi-abuse-a ngayo mfethu. UStrini kushuthi ngelinye ilanga sengipromothiwe sengiyi-staff sengihola ngenyanga sengihola imali elayithile ngempela yabo ngihola ngomhla ka-25 sengingasayifaki ngisho ne-uniform efakwa abantu abalapha kwi-labour sengibizwa nge-staff. Can you imagine? Then here comes this guy ozoqashwa oyindiya la ngakubo kalo mfethu ekuthiwa uStrini. Then bese kuthi mina angimfundise lo msebenzi lo engiwenzayo. Ngimfundise-ke lo mthaka elokhu enza sure ukuthi yabo nje hey wena uyamfundisa lo muntu yabo leyo ngiyamfundisa lo mfethu ngimfundise ngenkathi esekwazi ukukwenza bese ethi mina ngenze lo msebenzi okufanele wenziwe lo mthaka efika within 2 weeks lo mthaka lo kwathiwa each and everything engiyifunayo noma engifuna ukuyi-reporta noma ngibuyela noma ngine-sick note noma ngifuna ukulova noma yini ngithathe i-leave hey mfethu wajika lo mfethu omdaba wasendiya kwawuyena ophethe mina within 2 weeks. Emva kwalokho uStrini-ke manje-ke if ngithi ngiyacomplain-a ungifaka ama-warning khona ngizothola lama-warning lawa uthole ukuthi unless unama-warning kufanele uze uqoshwe. Eselwele esefuna ukuthi ngiqoshwe ngoba mfethu yabo mase sikhulume ngempela nje guys, KZN niyazi nani mfethu sihlala la e-KZN mfethu amaNdiya abaqhaphazile abantu mfethu emafemini mfethu yinto eyashiwo nayisilo leyo angisazi noma ubani owakwayisho lento. Akekho umuntu ongazi ukuthi amaNdiya asiqhaphaza lana mfethu, never mind that massacre eyenzeka lapha nakhona kwakusithatha kancane. I'm telling you right now ukuthi mina I have experienced leyo nto mfethu ukuthi uvuke uye emsebenzini ungazi noma ukugcina noma uzowenjani. Lapho nesingisi asivukile kahle sesibambile la kwatholakala ukuthi kunomunye umfana obefunda emaMalti wathatha yena omenza usupervisor. Lo mfethu lo seyashona naye yabo sasisebenza naye efemini vele omenza usupervisor because yena fluent in English. Now uStrini will talk to this guy will talk to us and then ba-protect-e lo mfana osanda kufika ukuthi azayimasterishe lento esiyenzayo. Can you imagine? So if une-complain utshela lo muntu wakini ahamba ayohleka neNdiya badlale ngawo bakubize bakhommente abayithandayo uphume yabo nje mfethu. I think ukuqolani lo mjidi igama lakhe mfethu, but that's a story for another day. So ngaze ngadika ibala mfethu ngawuyeka umsebenzi ngenxa yalento le eyenziwa yilabandiya to me. So I'm looking at these guys bafethu abayibuza so the question is, wake wena nawe waba senkingeni yokuthi uxakaniswe olunye uhlanga la usebenza khona ngale so much that uzuyeke ngisho nawe ukusebenza? If you have, please drop a comment and ngitshela ukuthi inkinga nina nayisolva kanjani. By the way guys, don't forget to subscribe, like and share, and also share a comment. Don't forget to smash that button na subscribe ukuze uthola amanye ama-notification every time ngidropa another episode. This is the Durban Online Podcast with Fly Motion. Yabona lezi insizwa lezi mfethu zisebenzile, ngiyazibuka ziyasebenza, but into engenza ukuthi ngenze le episode yingoba kunalo lona guys uLeonard Solomon oyikhaladi ubekhala kwi-Facebook page yayo lakho ukuthi you guys what you all doing and I support you all but you all
only posting in isiZulu and communicate to the Zulu people, not to all the people of KZN or South Africa. I am a colored and I speak very little of isiZulu. You only cater for the black community. Hey, mina ngithi abangalingi nje balobe bebhala ngey'ngisi sebefuna ukubahlakaza manje because yabona uma bezolobe bebhala ngesingisi labo umlu labantu bazoyi-translate lento baze bathole nabanye abantu abazofuna uku-infiltrate lento bese beyayihlakaza because lento le isebhidlize mfethu zonke mfethu iy'dleke zemisebenzi engasile ne-abuse abantu abamnyama neqasha abantu engaboni abase-South Africa ngongomthetho. Kwasho ukuthi useyithelile-ke lo bastard. Hhayi bamphendule abantu, hhayi bamphendule yabo ngendlela abamphendule ngayo kuyaliwa. Angizothatha nje some of the comments mfethu la ngikhombisa ukuthi bathini. Lesibeke lana mfethu. Sibone lana. Okay. Omunye uthi yeah, it's a good thing ukuthi bakhulume ngesiZulu. Omunye lo Shivambu uthi kufanele ngabe le organization ngoba ise-organization enkulu kakhulu kufanele ngabe ikhuluma nanesingisi. Ngithi mina hlukana nje nalabantu nje bahlangana. Omunye uthi indaba bona bangafundi isiZulu lokhu kufanele kuthina senze sishintshe. Guys, I tell you something now. Yabona le organization iyakude kakhulu, but please drop a comment and subscribe. Tell me ukuthi wena nake nenza njani kwi-situation where wawuthithwe kabuhlungu abantu bolunye uhlanga osebenza nabo, mhlawumbe end up usuphelelwe umsebenzi or end up usunecala or maybe wamshaya or maybe what happened. Wangayisolve kanjani inkinga? Like I said before, guys, you are watching Tapping Online Podcast. DOP! Drop a comment, smash that button, subscribe, and don't forget to like and share.